masimdinga ngathi mayiqeda nje lapha angaphumula ngapha uzodibana nabantu sivele simvulela unyawo ngapha athathwe ngamaphoyisa asigcinelene so thi mase sinento nje nasimthetheke nimkhulu ngemnikeze parole bafana mayaqeda futhi vele simthatha uyahla ingungumbane uyazi ingungumbane Ngosiyami ingumbane mayisinja zisa ivele dedela me uzizwe ekhalisithi ihlatshwa ngameva kodwa umhlabathi muhle kodwa wehlulekiswe ukuba lento etshaliweyo ibonakale ameva nomfuna ukuyoyikha ngeke ngoba kuyenzeka lesakhule emakhaya kuyenzeka amagwafa bemahle naka mivi aqwage nayo mawuyibhayiza ekushawuswa kuyenzeka ube nentethe kodwa inameva Ngosiyami futhi lo mntwana ameva bengathi ukholwa kakhulu kunathi thina sikholwa yazi noma mnika wonke ama-duties uthi wena uzosenza i-decoration vele alivala ucingo ithi this number is not available kodwa mayenza lapho uzoprofetha qala uyabona ukuthi mhle lo mhlabathi kodwa unameva ameva Ngosiyami unontanda buko noma benziwe lapho noma ngabe kapledge akensilutho yena kodwa ukuthi izulu lehlisa so ngathi eqeda abafana bamaphoyisa bemthathe bemvalele evenini ngemuva uyingozi mayihlele nabantu uyahlaba atendelwe ngeyi-conference yothi ngeyi-conference nakhona angadedelwe nje kusenza ama-preparations alethwe eqhamuka ngapha bengathi uze enkantolo uzothetha icala bamphelekezele labo abomthetho ngoba uyabona ukuthi yena muhle man futhi inohlobo lweflask yaphike lapho uleflask liyathandeka ubaqaphela abantu abathatha ubackseat bona ba-right ngiyasho nje abantu abayingozi baba bangathi umntwana bathole bethula obabuza ukuthi nithini nibona kanjani bazokutshela ama-ideas abanawo amahle to support you ngoba kuyenzeka kube ngabantu abangamefa bonke umhlaba muhle kodwa hawu nalezi zinto eziqhume kuye nkosi yami ngazi ungayithatha uyishonisephi ngoba nakamefa ayayihlaba nalento ethi yazama ukufela kodwa haleluya umuntu ophethe imbewu munye nohlobo lwembewu lunye kodwa umhlabathi ohlukahlukene so ukuze enkonzweni ke kwenza sikwazi ukumoncula ameva sikhipha amatshe siyenza insimi ingahanjwa noma kanjani ibiywe kungabi nendlela ehamba kwakho ngoba khona abanendlela yenhlebo khona abanendlela mawufuna into yana kuye uyabona ukuthi indlela ehanjwa kuye noma uyazi into othi nama ngasi ngaveli ngawo izinto wethuke kanye nathi awu konke njalo kuzothi ekugcineni babize i-leadership bathi sizwe ngathi uthe kanti nawe usuka mfa lona nendlela enthanda angasikhonto njalo noma usuyizwile mangaveli ngabo kuthiwa enye imbewu yawela emhlabathini omuhle leyo mbewu ke yathela ithelo ngamakhulu nangamashumi haleluya mhlawumbe ngifuna siyibuke kancane le ndaba yomhlabathi noma ngithi yini ongayenza awuthi kancane bhuti ngisafuna ukuthi nje kancane khona into engifuna ukuyendlulisa kahle sizwe ngifuna ukuthi ke siyibambe ukuthi ukholwa faith yenye yama foundational principles, one of the syllabus
of Christianity. Awufuna ukuya kukho. Mangafunda the book of Hebrews chapter number 6 kusho lapha ama foundational principles of born again Christians. Enye into uma esewonke about of 7 kulawo khona igama abasebenzisayo okuthiwa ifaith call uthi ke fanele sendlule esifundisweni sokuqala kwi primary fanele sendlule kungathola ukuthi wena so hayi akushintshi lutho wena ufundi lutho fanele ngabantu abedlula enye into ke balwe lapho ifaith ngokwencwadi yamaHebheru chapter number 11 12 ifaith is a something, a substance. Uma une faith unayo into lomngakayibambi ngokwezandla ngoba ifaith inamandla okubamba izinto eziphezulu ngamazwi uma une faith ufana nomuntu one satellite dish ekwazi ukubamba izithombe ezisuka eOakland Park sikwazi ukuyibamba iflyer manje uma siflyer iyayidrawa ilethe kuwe bese simanifestwa kwi-screen sakho kodwa kufanele uyithelele baba kunama ngoba kufanele ibe khona kodwa ungakwazi ukwathola ama-channels so ifaith ke ikwazi ukunika into ekude nawe uyakwazi ukuyi-catch up through your faith. Afanele. Okay. Noma ke ngisho lapho. Ngoba lamanye amaBhayibheli athi uma ikhuluma ngefaith athi faith is a title deed. Yes Lord. Yini title deed? I-title deed incwadi oyitholayo esho ngomhlaba ukuthi lo mhlaba usongowakho noma ungawubona uphamisa wona uthi na mawufuna ukokwakha nje ibank ungakutshela ukuthi cha nakhe nginakho nakhona ke laba ngochwepheshe babesihlupheke asazi kodwa sebeyilwileka abaphathi uthi manje uba ngilapha emahlabathini ke mina ngisana kwakhe so nginakwazi emhlanga ngoba nangekho angifuni ukungena lo kodwa ilento ethi umhlaba nawo noma ungawubambanga wona physical kodwa ukwazi ukubamba ngento ethi owakho ubizwe igama lakho so ifaith ilonto so leyo nto ke ifaith ukuze ifike to that level ifuna ukudevelopa isuka kwi stage of the seed hallelujah enye menu le kuyezwakala fanele ukwazi uyisu akufanele uma unento unisele ngoparaffin instead of water ngoba kuyenzeka into ube nayo usuphuza uphoshi ushibhushi bese kwenzeka iabortion ngoba ufaka into wrong entweni esiyiconcivile uyabona mawulapha nje fanele ube umuntu ongathi uyayigwema izinto kade uzenza nokade uzihla ngoba lapho ufike waconceive ungayibulali impewu oyithole kuwe kunalokho idevelop ifike stagini sokuthi kwazi thatha umuthi iphose olwahle ngaphandle kokujuluka akanisho yisiphi izinto ezenza no senginenkinga babu ungani manje unokushumayela kanje manje mongcelo sengihlupheke nami makusengidle kade ubheda njalo uma ufika lapho sinenkinga negalo abafundisi yazini ngifutshela ukuthi kahle kahle so wathi ngamkhulumisa wathi ngakuthula mina ngivele ngivuke ebusuku nami ngiyohlambulwa ngithi Nkosi yami wena wewe wathi wazi Nkosi yami ngicela Nkosi ngicela Nkosi wami ngicela ade wena manje wena njalo usonemkhuba engiyayazi wena ngikhuluma okunye wena wenza okunye ngajabula nenkhanwe ngomista abakhanwe abafundisi nje banengcaki ngajabula khanwe ngomista Mongcele wangicoach wathi no I don't like the system wenza ngoba abantu banamhlanje bafuna ukuthi ubenze
uyikhanyise into ebabambile ungayigxeki kakhulu kodwa menze uma ephethe into enengozi mhlawumbe umese la usika ngakhona umsuku udoze umese ngoba uzomsika izandla mkhombise into engcono kunomese ukuze awulahle umese athathe lokho okuphethe. Fanele umchazele and with love noma sebekhona sibaziyo ukuthi laba hayi laba bangama sex workers no asichazi ukuthi uJesu naye konke akwazi ukuyenza engcono sinalokhu nibakhoqoza ngoba eze lapha nje yithuba wena onani fanele sichaze ukuthi ingakanani into esinayo ingamsiza kangakanani. Amen. Kodwa ke lokho kufuna ifaith edevelopayo. Khabe si developa kanjani ifaith? There are 3 ingredients of making your faith to grow up. No, phela sesemakhaya manje fanele ngabona ubone sesiku icele umthathele icele umthi uyitheka uye nje manje. There are 3 ingredients to make your faith to grow up. If you say seed not yet effective kuma problems akho, but you must make sure that we are nourished through fellowship, we are nourished through the word of God, we are nourished through prayer, we are nourished through testimony, we are nourished through fasting, we are nourished through kolela, we are nourished. Ngoba lokhu uba nenzondo kwenza ugule uguliswe into engaba iguliso ba lo mzondayo yena ulala phumule wena ucabanga kuze kuse. Uma unento ethi yazi khona abathile lapha abunkulunkulu ababekeze abanikeza inkonzo ezithile ama ministries athile, but these ministries not yet manifested, not yet ukuthi aqhamile abamanifestekile ngoba abazwe uhlobo lomhlabathi iministry ehleli khona. Akangishenye the first ingredients yabona ma ngiyanikeza noba mama mawubhaka manje mawubhaka umsuka umuntu othela amanzi nje kusuthela iflower no baking powder faka into eyithile izinto eyithile ngembona bathi bayayizoleta ngembona izandla bathi bayayizoleta. The